Amen. INkosi sabatha ubaba uThixo namakhosazana. Amen. Ungwe. Amen. Ubani sizomkhumbula bese sisho konke okuhle esenzela bona ngoba namanje sasenzela. Amen. Ungwe. Amen. Ngelinye ilanga kwakuyena uMasha kuzoyiwa emapondweni. Makuyiwa emapondweni bese ngidlula bakuzoyiwa emapondweni ngidlula lapha elento esangweni eTesi. Bese ngidlula khona eTesi bese yenziwa imisebenzi yakhona. Bese ukuba nathi kuthandazwe qeda ukuthandaza bese yaphela inkonzo yokuthandaza bese kuphela inkonzo yabagulayo base bedlala-ke ababedlala ngaleso sikhathi basengena ubaba wabaphilisa abantu baphila abantu abaningi abahamba ngama-wheelchair. SHEMBE yini nongayazi noma ngiyazi. Bagcwala abantu ngama-wheelchair nabanye bagula kwizifo ey'thize. Ababemba ama-wheelchair bayasukuma bonke. Ngesikhathi abanye bebona laba besukuma base befonela abanye ababesele emakhaya. Baqasha imoto abantu beze kanti bona lento kanti kwenzeka. Baqasha imoto balethwa kanti babelethwa ubaba usiyahamba. Bafika lapha eTesi babesiyamile. Njengoba besiyamile SHEMBE inkinga yena into ongayazi. Wayengahambi khona. Amen. Umzimba wakhe. Amen. Basebelethwa-ke lapho. Babaningi abantu bebaningi ekuqaleni. SHEMBE asekuhambile manje. Ababephethe-ke lapha eTesi ngaleso sikhathi basebefona. Befonela iy'khulu ezihamba eduze kwababa ukuthi naku baba sekufika ezinye iy'nkumbi manje ngama-wheelchair. Bike umyalezo kubaba athi ubaba niyabona la kade ngibheke khona imoto yami ngibeke khona isihlalo sami babesekhona base bayisa khona. Bazange abantu babenongabaza bayithi bayise la kade ngibeke khona isihlalo sami ngibeke khona imoto yami ngibeke itende lami babayisa lapho. Ukulalela izwi basema bonke labo bantu abeyiswe lapho. Amen. Ungwe. Amen. Inkosi besisezwini. Amen.